Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu. uJesu Kristu uyinkosi. Uyabusa. Uzobuya azolanda ibandla elingcwele gelekeqe. Ngifisa bazalwane sibuke ubungozi bokubuswa inyama yakho. Ungabuswa uJesu Kristu. Khona umehluko phakathi kokubuswa inkosi uJesu nokubuswa inyama yakho. uJesu uzolanda labo ababuswa nguye uJesu. Kodwa ababuswa inyama yabo noma besindisiwe bazoba sengozini yokusala ohlwithweni. Why? Ingoba uJesu bengeyona inkosi kubo. Ubengabalawuli. Ubengakwazi uJesu ukuthi abathole abenze babe sendaweni lapho uJesu afuna khona yena. Every time uJesu mayebadinga bebeba nama excuses ngoba babuswa inyama yabo. Ngalesikhathi uJesu bafuna endaweni ethile bona bafuna ukuba sendaweni ethile bayakuphoqa ukuthi babe sendaweni ethile hayi la uJesu efuna khona. Njengalokhu ke bazalwane sikulolu uchungechunge lokulungiselela uhlwitho nokulungiselela ukuthi umuntu mayefa ahamba eparadise angayi Hades. Ukurestoreshwa nokupositionwa kwebandla likaKristu. Kuzokhosta bazalwane ngoba khona abantu ababudedengu ekukholweni. Izinto okufanele ngabe ziyabasiza abangayinaki. Uthi uJesu abokuqala aboma ngabokugcina. Abokugcina babe ngabokuqala. Izinto umuntu obefuneke zimsize zifike kuye kuqala zitholwa abantu abafike kamuva. Kuthi mase kusa kuye sekuthi inkwe bese ekhumbula ukuthi yazi lento yafika yaqala kimi lento mayifika nganganaka. Abanye babaseshweni ngoba kudlula isikhathi ngoba yonke into uNkulunkulu imisela isikhathi. Mufunda incwadi yezaga noma umshumayeli khona inkulumo ethi bonke bayafikelwa ithuba. Limfikele umuntu ithuba ngabothi limfikele ithuba. Lize lidlule. Lithi mase lidlulile qambe evuleka amehlo it is too late. Nazo zonke izinto ezikhulunywe kulama recordings bazalwane khona abazothalalisa abangezokunaka. Kodwa uma uNkulunkulu esezambula ngesikhathi sakhe ngendlela yakhe aqala umuntu mase ebuyisa ingqondo ukuthi usehambe kakhulu ekubusweni inyama yakhe ezibusa yena eziphethe yena elawulwa uye engalawulwa uJesu. Wangena entweni manje okuzoba nzima ukuthi manje athathe isinqumo aphume kuzona. Athola ukuthi sekulukhuni kanti ukuba ubelalelile kwaseqaleni ngaba kafikanga la ifike khona. Kubhlungu ukuthi uNkulunkulu afika zokuxwayisa usahambe only 100 km. Then udazinkani uqhubeke uzwe uhambe 1 million kilometers ngenze isibonelo. uNkulunkulu ufike wazokuxwayisa usahambe only 100 kilometers. Manje usuhambe 1 million kilometers. Sekufanele manje ujike from 1 million ubuyele eqala uyojika uyobuyela emuva yoqala ku1. Ukuthola sekumqanzo omkhulu lo. Unganaki ukuthalalisa. Indaba nanjalo uMatthew chapter 13 verse 22. Kugcwele ukhula kubantu abaningi baminyene. NgamaRoma sizofunda kwabaseRoma chapter 8 siqala ukufunda kuverse 5. Kuyingozi ukubuswa inyama yakho. Kuyingozi ukubuswa uwe. Ukubuswa intando yakho. Ukubuswa ifiso zakho. Uyabona bazalwane mase uphumile ekuthini ubuswe inyama yakho kubuka buhlungu bazalwane. Because awusenze ukuthandwa nguwe. Ngesikhathi sakho othanda ngaso ngokufisa kwakho kodwa usuwenza okwalono okuyena ukubusayo manje.
and iBhayibheli liyakuveza kuwamaRoma la ukuthi inyama ikhanuka okuphambene nomoya, umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Zombili izinto ziyamelana. Sikubona ngazathi ikhamba kahle empilweni uma inyama ithola into zayo yajabula. Kodwa asikuzweli ubuhlungu uma umoya engayitholanga into zakhe. Ukuthi awulifundanga eBhayibheli ukuthi akukho la uzwe khona uNkulunkulu kukhulunywa ngoNkulunkulu, uxwayiswa, usolwa uNkulunkulu ukuthi lana wenzanga kahle, ufundizwa kaNkulunkulu ekukhumbuza ekuqondisa uNkulunkulu ngomoya engcwele. Akuzweli lokho, akunandaba, akube nankinga. But mase kuthiwa udlanga usuku lonke, hayi ngoba ufastile. Yabona? Uma sekuthiwa impela imali ayikho, akho ngisho isente, ndalikho ithemba la kukhombisa khona ukuthi uzothola imali. Uyakhathazeka lapho. Uyakhathazeka. Uma kuthiwa impela nje mhlambe ke nginohambo, imali ayikho, thu ngizohike and angazi njengoba ngizohike njena ngizothini kumuntu ngoba kunakho nokuncane ngizomnikeza khona. Inyama iyakhathazeka lapho. But kulula nje ukuthi hayi angithandazanga, yazi ngikhohlwe ukuthandaza, ngivuka ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngilale kahle, ngiyabonga Nkosi ukuthi ungigcinile ebusuku. Then ngiyabonga Nkosi ukuthi ungigcinile emini yonke, emsebenzini nasendleleni zonke kade ngihamba ungigcinile. Then kwenkathi ungakhumbula nje ukuthi kambe ngidale ngithandazile nje izolo, akungafiki lokho. Izinto zikamoya ziyakhohlakala kalula bese kudominate izinto zenyama. Iminyama idemand into zayo siya-attenda kalula. Umoya demand into zakhe sim-attenda very slow. Yona culture lena noma yona character etholala kubantu abaningi laba bathi bayakholwa. Omunye umuntu uzombona esemoyeni omuhle ophezulu, ingenxa ukuthi izinto zonke ayidinga enyameni zikhona. Makunjalo ke impela hayi ikholwe elihle impela, ikholwe likhamba kahle, ikholwe limnandi. But mase kuthiwa zonke izinto akayidinga enyameni azikho, kunzima ukuthi uNkulunkulu ambonge nje ukuthi uNkulunkulu ngiyaphefumula, uNkulunkulu nginenyawo embili, uNkulunkulu nginezandla embili, uNkulunkulu nginendlebe embili ziyezwa zombili, namehla ayabona amabili, uNkulunkulu nginamazinya ayahlafuna, uNkulunkulu nginolimi ngiyadla ngiyathesta, mangidla ukudla ngiyakuzwa ukuthi kumnandi, ngiyakuzwa lokho ukuthi kuduma, uNkulunkulu nginamathe emlonyeni ukuthi mase ngihlafunile kwehle kamnandi ukudla, uNkulunkulu nginesisu esigayayo, angikwazi lo mshini ogayayo ngoba ngithi mangihlafuna ukudla kusuke kuqinile futhi kunuka kahle kuphekwe kahle, mase ngikhipha Nkosi ngemuva sekuyanuka. Yonke le process uNkulunkulu ngiyabonga, akakwazi ukubonga lokho. Kungaba yikholwa impela nje, kungaze kube nzima impela wonke umuntu abe worried ngoba izinto zenyama ayitholakalanga. Yet there is every reason to praise and worship God ngezinto uNkulunkulu ayidalile ngawe wena uqobo uNkulunkulu uthi ukudalile. Spiritually bazalwane, ukubuswa inkosi uJesu uma sesifinyelele ebudodeni njengoba sikhulumile kwenye audio, sesifinyelele ebudodeni opheleleyo, sesiphumile kulento yobuntwana, singasezona izingane, simazi uJesu Kristu. Kukodwa lokho uthi Nkosi Jesu ngiyabonga ukuthi ungisindisile. Nkosi Jesu ngiyabonga ukuthi wangifela esiphambanweni. Nkosi Jesu ngiyabonga ukuthi unginikeza ithemba lokuthi mangidlule emhlabeni ngezulwini. Nkosi Jesu ngiyabonga ukuthi nginekhaya lami. Mangisuka la emhlabeni ngoba la emhlabeni ngisihambe, I've got a home ezulwini. Nkosi Jesu ngiyabonga. Uchacha bazalwane lwezinto. I-list is endless, ayipheli. Izinto uNkulunkulu esingambonga simdumise ngazo, ithi ngekho imali, uthi ungekho umuzi omuhle, ithi ngekho imoto. Yabona, futhi bengekho nabantu obathembile ukuthi bazokunikeza imali, kodwa ube right, ube happy, ube content, ube peaceful, ube joyful ukuthi Nkosi ngiyabonga ngoba kunakho konke nginoJesu. Siyalwa bazalwane nenyama, asibuswa yiyo. Futhi masenza umsebenzi kaNkulunkulu bazalwane, asibheki ukuthi
khona sizokuthola material esikufuna kulelizwe. Mase sikhulile sesingamadoda sesifinyelele ebudodeni obupheleleyo singasezona izingane. Sesifinyelele ebunyeni bokholwa. Sesifinyelele kwi-full status kaKristu. Esilinganisweni sesikalo sikaKristu sesifinyelele saphelela kuso bazalwane. Asimkhonza uNkulunkulu sibheke ukuthi asinikeze izinto zalelizwe ezizobhubha. Ingani usho kahle uJesu bazalwane kuMatthew chapter 6 wathi lokhu kuzo-edwa uNkulunkulu. Ngakho ke siyakuthatha sikubeke eceleni asikhathazeki ngakho uNkulunkulu ozoku-eda. Thina kuthiwa sifune ini umbuso. So ke manje masifuna umbuso ngeke sivele siubambe nje njengebhola umuntu mayiphosela ibhola ulibambe sekuphelele usulibambe libhola. Umbuso kaNkulunkulu mabe siufuna uyawambula uNkulunkulu kancane kancane, and every time siufuna umbuso kaNkulunkulu nginesiqiniseko angeke sithi sesiubambe wonke, ngeke sifike lapho. Umphostoli Paulus uyabhala ukuthi sisela emhlabeni sibona lififi, kodwa mase sifike ezulwini siyobona ngokuphelele. Isho ukuthini lonto leyo? Isho ukuthi as long as sisela emhlabeni siyawufuna umbuso, uNkulunkulu ambule leyo ngxenye athanda ukusambulela yona, and sesinayo into ofuneke simbonge uNkulunkulu ngayo. Siufuna kuphi umbuso kaNkulunkulu? Siufuna ezwini lakhe. Siufuna kumoya wakhe, umoya ongcwele. uJesu asishiye naye. Sifuna ngakho ukuthi kufundiswe izwi likaNkuluNkulu. Kube khona ogcotshwe uNkulunkulu amgcobela ukuthi afundise ambule izwi likaNkuluNkulu. Kube khona abazolalela ngoba sifuna umbuso lo fundisayo ogcotshwe uNkulunkulu naye ezingeni lakhe ngenkathi ecacisa embula umbuso kaNkuluNkulu. uNkulunkulu uyamkhulisa ngaleso sikhathi. Ngoba na ufuna umbuso nje bekhuluma ngombuso ecacisa umbuso embula umbuso efundisa ngombuso kwabanye naye ufuna wona umbuso. uNkulunkulu uyamambulela. There is why Mose ushumayelile ushumela ngomoya kaNkulunkulu ungagcwele ukhula, ungagcwele izinto zalelizwe nokonakala ulizwe nokubuzwa inyama. Kodwa upure ekuthenini abantu bafunela intando, ubafisela intando kaNkulunkulu ephelele kubo. uNkulunkulu ngiyacela ukuthi ukuthi ngiyashumayela ngiyachaza izwi likaNkulunkulu, ngiyafundisa izwi likaNkulunkulu, akube ukuthi abantu bafinyelela ekuqondeni uNkulunkulu purely. Right ke bazalwane siyabonga. Zicheck ukuthi ubuswa inyama nobuswa inkosi uJeswini. Ababuswa inyama bazalwane kuvamile umuntu umuzwe ethi hey mina mangenze ukuthi nokuthi uNkulunkulu ngiyakuyeka ngeke ngisakholwa nguwe. Abaye bayeka ngempela. Abaningi beze ekholweni basindiswa ngoba bethenjisa ukuthi mabemukela uJesu into zabo zizohamba kahle. Mayingasahambi kahle bayamshiya uJesu. Mase kuqhamuka esinye isifundiso nenye into bagijimela kusona. Ngoba into abayibhekile ukuhamba kahle kwento zabo, not okwentando kaNkulunkulu. Abanye abantu bayakhuthala ekusebenzeleni umbuso, ekwenzeni izinto ekuthiwa ziwumsebenzi kaNkulunkulu noma ngayiphi indlela. Akhuthala umuntu ngoba eaftile elindele ukuthi emva kube senza into ethile uzophumelela kulezi zinto zakhe ayifunayo. Okwazi ukuthi umuntu ocabanga kanjalo, ophimisela kanjalo, lo muntu usabuswa inyama yakhe. Uma sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, asimsebenzeli uNkulunkulu ukuthi asinikeze izinto efunwa yithi, ngoba umuntu osefinyelele ebudodeni opheleleyo akasenakho okuningi okufunwa nguye. Empeleni mase simbambe ngempela uKristu bazana sesimqonda uthi uJesu Kristu lokhu enikudingayo it shall be added unto you. It is God's responsibility ukuthi asinikeze khona. Ngakho ke asikhathazeki njengoba uJesu eshilo ethi ningakhathazeki, do not worry about tomorrow. But iningi lethu sihluleka kuleyo ngxenye.
So uNkulunkulu mayikhuluma kanje bazalwane nje bazivuselelana nje akube nento ethi umuntu nomuntu ayikhalele ethi uNkulunkulu ngifisa ukufika kule level ethi ngiyakhonza uma ngikukhonza into engijabulisa ile jabulisa wena ile uNkulunkulu edumisa wena ile uNkulunkulu okubenefit abantu ngayo ngenxa komsebenzi ukuthi uJesu wabafela esiphambanweni uma kuthiwa umuntu ngomsebenzi wami usizakele wasindiswa wambulela iqiniso likaNkulunkulu wambulelwa icebo likaNkulunkulu kwanezinto ahlukana nazo zezwe uNkulunkulu ngiyabonga angibheke lutho kuye uNkulunkulu ngiyabonga ngoba uNkulunkulu uthanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso manje lo muntu usesindisiwe usefinyelele kulazini iqiniso umbona ngani umuntu ofinyelele kulazini iqiniso ngabe sakhathazeka ngezinto zamanga nenkohliso yengcebo yokuduka kwaleliswe awu bazalwane okomhlaba kedlula okwesikhashana uma unezinto kulomhlaba ke bese ngazathi impela ungumuntu nakho konke but mawusufa ukushiya konke uthola ukuthi ke usuyahamba nje awunalutho awu-investe lutho ezulwini kuyakhohlisa komhlaba bazalwane ongabuswa inyama yakhe imentality yakhe iyashintsha it is not about him it is about Christ engikwenzayo ingenxa kaKristu not ngenxa yami kubenefit uKristu not mina angifisa ukuqamba amanga angifisa ukukhohlisa iqiniso lithi kubhlungu khona ukuthi wenze konke okwenzayo kungabi khona ngisho yedwa umuntu oindicatayo ukuthi ikhona okwenzile kuba bhlungu lokho kodwa uyadila nakho uyikhumbuza ukuthi engikwenzayo ngikwenzela umuntu ngikwenzela inkosi uJesu Kristu and engikwenzayo angikwenzi ngenxa yomuntu kodwa ngikwenza ngenxa yokuthobela nokuhlonipha uKristu and umvuzo ongifanele ngiyothola kuKristu not kumuntu sigcina sizondana bazalwane ngendlela eningi sigcina singasakhonzani ngendlela ekufanele sikhonzane ngayo uJesu uthe uma ngabe wenza idili ungaqoqe labo abazokwazi ukuthi bakubuyisele let's say ngenze inkonzo yokubonga bese ngimema bonke abantu engazi kahle ukuthi nabo ba right emalini ngelilanga nabo bokwenza inkonzo yokubonga bangimeme then uma bengangimemanga kanti mina bengilinde ukuthi bayongimema sengilimele uma kunento enjalo eyenzakala empilweni yakho ukuthi wenza into ethile wenzela umuntu othile expecting ukuthi nawe uyokukhumbula ngelinye ilanga angakukhumbuli uze ubhlungu okwazi ukuthi usabuzwa inyama yakho 2 okwazi ukuthi usahlele ebuntwaneni silungiselela ukubuya kaJesu bazalwane into ezosenza ukuthi sibe ngcwele imiyalo kaJesu uthi uJesu uthanda umakhelwane njengalokhu uzithanda akashonga ukuthi hamba ugada umakhelwane uthi uyakuthanda yini sinikezwe umuntu nomuntu iassignment ukuthi ngiyamthanda kufanele ngimthande umakhelwane so ukuthanda umakhelwane kusho ukuthi wena uyayikhohlwa lento ke ebukhuni bazalwane asikhulumi ngoba sikwazi ukuyenza kodwa siyayikhuluma ngoba uJesu ukhulumile ngayo iumyalo wakhe kufanele siyenze ngoba mabe mina ngikhathalela wena nawe ukhathalela mina ngoba umyalo kaJesu uthi khathalela mina umyalo kaJesu uthi mina ngikhathalele wena so ke umyalo kaJesu awusho ukuthi ngibheke wena uthi uyangikhathalela yini no awusho kanjalo umyalo kaJesu so ukubuswa inyama kuvela ngendlela eningi bazalwane miningi imicimbi abantu abayenzayo bengabazalwane expecting ukuthi abantu ababamemile emicimbini yabo
in such a way that monga yanga emcimbini kuzophuma igama kumzalwane ukuthi nami ngingiye emcimbini wakhe. Uma kukhona ilanguage enjalo, uma kukhona into owakwayizwe izinkulumo enjalo, okwazi ukuthi kuleyo nkulumo kusabusa inyama yomuntu. And kusabuswa kuseyinkulumo yobungane. Njengoba sifunde ukuthi lapha na kuma Hebrew chapter 40 singabe saba izingane. Esikhathi ngichaza kwenye audio. Ithi inkosi uJesu ke uma wenza idili, wenza isidlo esithile esikhulu, ufuna ukumema abantu, qoqa inyonga, ishosha, igoga, impumputhe, bonke labantu abakhubazekile, bonke abantu mhlambe ngisho inhlanya, qoqa labo bantu obazothi mase bedlile basutha bathi siyabonga bese beyahamba. Angeke nangelilodwa ilanga uthola ukuthi nabo bazokumema ngoba abanalutho. Uthi ke uJesu umvuzo wakho uyawuthola ezulwini. Bazalwane kulungiswa ibandla manje. Lento ingaveli njengentshumayelo kini. Ayivele njenge-challenge ukuthi silungiselele ukubuya kaJesu and uJesu uzosilanda asifice si-ready ngoba siyenza imiyalo yakhe and imiyalo yakhe isiza thina ukusingcwelisa ukusihlambulula. Ngoba ngenkathi ngenze njalo bazalwane umvuzo ozotholakala uzotholwa yimi, kodwa ngizothola kuphi? Ngizothola ezulwini ngoba usho njalo uJesu. Kodwa mangizomema abantu abazokwazi ukungibuyisela, bazalwane kuyimvelo yenyama, and lenyama iyona esibusayo ukuthi uma ngenza into ethile ngimeme obani. One kufuneka kubonakala ukuthi bekukhona obani entweni yami, ngoba nami nginethemba ukuthi ngiyobonakala kweyabo. Sisekhanale bazalwane, sisenyameni masinjalo. Ngizolifundisa njengamanje. Akuyicheke nje ukuthi ulimale ngakho, ulimale kanjani? Obani abakulimazile bekwenze njani? Then bese uyacheka uma ukuthi iBhayibheli mhlambe usunesikhathi wagcina ukufunda or ufundile wangahlangana namavesi athile, makukhona abantu abaziyo ukuthi mhlambe inkosi basizile ngokulaza iBhayibheli, ubabuza ukuthi ke yazi nginesimo esikanje emzalwane, ngilimele ngiliyazwa abazalwane endlela athile, kwenze ukuthi kanjeni, mhlambe likhona ivesi elingangilapha, mhlambe mina engirong. Akubabuze lobo bazalwane mhlambe uthola impendulo ukuthi izothini, o uvela uye direct moya ingcwele ngicela ungisize. Mhlambe ngenze ukuthi njengoba ngilimele kanjena yimi engilimazayo ngoba inyama yami engilimazayo. Alright, uJesu Kristu inkosi bazalwane, uyena okumele asibuse, not inyama yethu. Uma ngabe ngizonda umzalwane wami, ngibuyisele okubi kuye, ngiumbulali, and lithi iBhayibheli akukho ukuphila okuphakade kulowo muntu, akukho ukuphila okuphakade kuye umuntu ombulali. Umuntu ongathanda umzalwane wakhe umi umbulali. Ungixolele ngithi u1 John chapter 3 cishe uverse 15. Uma ngese no verse 15 kodwa ufunde u1 John chapter 3. Enye indlela esibulalana ngayo, esiqedana ngayo singabazalwane, sibulalene emoyeni. Why? It's because asibuswa inkosi uJesu, sibuswa inyama yethu. Manje inyama idemanda lokhu inyama ekufunayo. Mayingakutholi iyazonda, mayingakutholi ibaneqhubu, mayingakutholi iyalwa. Yabona? Asikwazi bazalwane uJesu ngeke alanda ababulali, ama murderers, elesingisi lesho njalo. Sisesikhathi sokuyihlambulula bazalwane, siyingcwelisa, silungisela ukubuya kwenkosi uJesu, or uJesu mengakafike abanye bazohamba before uJesu bafe badlule emhlabeni uJesu engakahlwithi ibandla. But mawuzwa lemfundiso, mawuzwa lenkulumo, do something empilo yakho. Ngicela ke manje ukusekela ngezwi AmaRoma chapter 8 verse 5. Ngokuba abokwenyama banaka okwenyama, kepha abakamoya banaka okukamoya. La leli verse bazalwane siyathola ukuthi
liphethe inhlobo embili ama groups awu2 abantu abanako kamoya nabantu abanako kwenyama. Yilokho kade ngichaza ke nje bazalwane umehluko phakathi wakho. Ngengisabuyela kukho. Verse 6 ngokuba ukubeka ingqondo ezintweni zenyama kungukufa. Ukubeka ingqondo ezintweni zenyama kungukufa. Yonke into yala emhlabeni bazalwane ephathekayo ethintekayo material things yonke izinto zenyama. Izinto zenyama lezo. So ke mangithi yonke bazalwane ake ngibalele izwe noma bezwe mabefundisa bekhuthaza abantu ukuthi baphumelele ezintweni zabo zalelizwe. Babakhuthaza ngazi ukuthi uma usufundile usuphumelele uzoba nomuzi omuhle ube nemonto enhle usebenze kahle ube nemali yakho uflye uhambe indawo uthanda ukuyihamba. Lezo zinto izinto zenyama. KwabaseKolose chapter 3 mangaphosisi lithi nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Lana kumaRoma chapter 5 lithi uverse 6 amaRoma chapter 8 uverse 6 lithi ngokuba ukubeka ingqondo ezintweni zenyama kungukufa. Yonke into ematerial la emhlabeni and ezinye izinto zilethwa amademoni spiritual bese ziconvertwa zibe material. Mase zimaterial bese ziyakhanulekeka emehlweni ethu siyithande sifise sifuna ukuba nazo bese siba negama lokuthi siphumelele mase sitholile. So ke uma sibeka ingqondo yethu kulezo zinto sicabanga ngazo sifundiswa ngazo sikhumbuzana ngazo sixoxa ngazo abaningi bagcina uma bekholwa bakholela ukuthi bathole zona. So ke ukubeka ingqondo yethu kulezo zinto zenyama then kungukufa kithi. Ngamanye amazwi umbulalo omkhulu wakho noma wami yimi uqobo uqobo uzibulala wena. Ngokubeka kwakhe ingqondo yakhe entweni zenyama uzibulala wena. Nama ngibeke ingqondo yami entweni zenyama ngizibulala mina. Umbulali mina. Engakangena umbulalo oseceleni. Ngoba nalo lethi izinto naye umbulali epromoter eqhakambisa egqugquzela ikhuthaza izinto zenyama umbulali. But wena masufundile njoba uNkulunkulu ethi angikhulume kanjena njene indlela uNkulunkulu azosihlomisa ngayo. Uma ufunda ubuyela kwase Ephesians chapter 4 lapha ukuthi umsebenzi we5fold ukuhlomisa abazalwane ukuhlomisa abangcwele. Umsebenzi wokukhonza uma usuhlomile usuhlomisiwe usuhlonyisiwe wahloma njoba ngikhuluma nje ngiyakuhlomisa njengamanje ukuthi wazi ukuthi udila kanjani nenyama. Inyama ixabana kanjani nomoya umoya uxabana kanjani nenyama. Wena ukuphi wena ukuliphi side usesayidini lenyama noma usesayidini likamoya. Ingqondo yakho igcweleni igcwele impumelelo future yakho ama achievements akho iposition yakho igcwele ini ingqondo yakho. Igcwele izinto ongafikanga nazo emhlabeni zala emhlabeni ozothi uma ufa futhi uyishela emhlabeni. Anything bazalwane ela emhlabeni ozofuyishiye okwazi ukuthi kusho ukuthi akusiyona yakhe yakuphi eyasemhlabeni yomhlaba. And uJesu emyalweni wakhe utheda isani konke nakho nabele abanjani abampofu ukuze nizibekelele ingcebo yenu kuphi ezulwini ngoba la ingcebo yenu ikhona nenhliziyo yenu izoba khona. Right. Ngokuba ukubeka ingqondo ezintweni zenyama kungukufa. Kepha ukuyibeka ezintweni zikamoya kungukuphila nokuthula. Abaningi abantu abanakho ukuthula emoyeni. Why? Siyahlupheka abazalwane. Abantu bafakwe engqondweni ukuthi bese abancane bekhule ekoleni ukuthi uzoba ne bright future. Yabona? Bafundisa ukuoperator ama computer,
ukuresearcha ngemonto enzima, bayazazi imonto umnyaka nonyaka kuphuma uhlobo oluthile, babuka imizi endaweni ezinhle kwakhulunywa ngazo, kubhaliwe emaphepheni, yabona, yafakwa lento engqondweni. Uzoba nemali, yabona, yafakwa lento engqondweni ukuthi uzoba nemali, uzovakashela amazwe omhlaba kube njeyana. Abantu bezwe labo bazalwane, abantu vele into yabo ngoba abantu benyama. But osindisiwe akasabizwa ngokuthi umuntu wenyama, ubizwa ukuthi umuntu kamoya. Kodwa ke manje abaningi bazithole befola kule group yabantu benyama ngoba basuke balandela umgudu wendlela yalelizwe elifundisa ngayo. So ke ingqondo yabo yabekwa, yagcwaliswa, yakhulunyiswa izinto zane zenyama. Baningi abantu abacommit i-suicide bazalwane ngoba ingqondo yabo igcwele izinto zane zenyama, mabengayitholi babona impilo iphelile. Baningi abantu abafela abanye umona ngoba bona izinto zabo zingabahambeli kahle. Kukodwa nje lokho ukuba envy ngomuntu othile, then ingqongqothi wena manje wena ukutholi unani into wena onganayo, then uzubhlungu futhi mayese kuficile naye sefana nawe uzubhlungu. Yonke lento bazalwane imisebenzi yani yenyama ngoba ingqondo yethu igxishwa izinto zani zenyama, salinyazwa. Bafile abaningi bazalwane, abanye bafe spiritual bazalwane, kade bekholwa kahle. So uma beyokhonza bethi bayokhonza basuke bengayili ukufuna uNkulunkulu nentando yakhe nokwambulelwa indodana yakhe uNkulunkulu Jesu Kristu, bafinyelele ebudodeni opheleleyo. No, basuke bengayile kulokho, basuke beyofuna i-breakthrough ukuthi kube nokubhodloka izinto zabo, kube ne-breakthrough, bakwazi ukuthi izinto zabo kuqashuka izinto ezithile ebezivimba izinto zabo. It's about izinto zabo, not izinto zikaNkulunkulu. And lokho ingqondo ecabanga kanjalo, icabanga ibeke lo ngqondo izibeke entweni zenyama, and umphumela walokho ukufa. Akumina abazalwane ngisho yizwi lisho njalo. Kodwa masibeka ingqondo yethu entweni zikamoya, kumoya, kuba ukuphila nokuthula. Siba nokuphila abazalwane kanye nani nokuthula. Uma sikhuluma ngokuphila abazalwane siyadlula ekuphileni kokuthi ngiphila isikhathi esinganani ngihlala emhlabeni. uNkulunkulu wazi iminyaka yomuntu ukuthi uyophila iminyaka emingaka emhlabeni. Kodwa uthi uJesu noma umuntu okholwa inkosi uJesu noma efa kodwa uzophila. Ngikhuluma lokho kuphila ke mina. Ukuthi siyadlula ekufeni, ukuthi ukufa kumisiwe bazalana, ukuthi umphefumulo uyaphuma emzimbeni. Then angikhulumi ngalokho kuphila, ngikhuluma ngokuphila mina ukuthi uyaphila, uthola ukuphila okuphakade. uJesu Kristu ukuphila, kuba ukuphila and uJesu ukuthula, uyinkosi yokuthula yena uqobo ukuthula. So kuba nokuthula ngaphakathi kuwe. Ukuthula ukutholi ngoba unemali eningi, ukuthula ukutholi ngoba uhlala emzini omuhle, ukuthula ukutholi ngoba uhamba ngemonto enhle, ukuthula ukutholi ngoba ubizwa ngegama etitle ehlonishwa abantu balelizwe abasenyameni, ukuthi nawe ubizwa ngalo, ukuthi unesikhundla esithile, iprofession yakhe ithi no. Ukuthula ukutholi ngalondlela, ukuthula ukuthola ngoba ubeke ingqondo yakhe entweni zikamoya. Ziphi izinto zikamoya? Uthi uJesu amazwi engakhulumekini angumoya, awukuphila. So amazwi kaJesu angumoya. So uma ubeka ingqondo yakhe emazwini kaJesu uyibeka kumoya, and lokho kukunikeza ukuphila, ube nepeace. Asibuswe inkosi uJesu bazalwane ngezwi lakhe. Ingqondo yethu icabange ngezwi likaJesu, idlinze ngezwi likaJesu ukuze sibe nokuthula emoyeni. Izinto zenyama bazalwane ziba nokuxokozela kakhulu bazalwane. Hey, ziba nokuxokozela bazalwane. Uthi uMphosoli Paul ngakubambisise konke kodwa ngiyakhohlwa ungasemuva ngizelula kokuphambili. Uma uqala ubeka ingqondo yakhe entweni zenyama uhlukumezeka ngezinto eziningi bazalwane.
but uma uthatha isinqumo sokuphuma entweni zenyama ukhohlwe uthi inkosi ngafika ngize la emhlabeni ngihamba ngiyize ngibonga lokho enginakho ngalesi sikhathi engisenakho nokubizwa ngegama lami kulungile Nkosi but makufika abantu labaNkulunkulu abakudingayo I will share it with them ngizohlanganyela kanye nabo abantu labaNkulunkulu angeke ngibavimbele ngokuthi kubizwa ngami nabo bazoba ingxenye yakho ngoba into abayidingayo and eyala emhlabeni uma wenze njalo banephisi bazalwane. I speak from experience. Angakubambisisi konke. Nami inkosi sangisebenza engxenyeni ethile. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke ngikhulume ngalokho. Ngikholwa ukuthi khona umuntu oyoke abe perfect afike kwiperfection indlela athile la izozizwa khona ukuthi sengakwazi ke ukukhuluma mina ngingayifaki angikholwa kanjalo. Amaphutha yenzeka abazalwane. Enye mistake enziwa abantu abaningi bacabanga ukuthi uma ukhuluma izinto ezithile ezingamaqiniso zikaNkuluNkulu zezukaNkuluNkulu ingoba wena usu perfect. No. That's a wrong mentality. Ngisho uSathane wayingilosi ethenjiwe enkulu ezulwini archangel walenza iphutha wona namhlanje ulahliwe ezulwini ade ingilosi and isiningi ingilosi ezathatha ezenza imistake zasada noSathane ngoba zimethemba zayeke ukuthemba uNkulunkulu oyidalile so nengilosi zawenza amaphutha so singabantu bazalwane but siyashisekela ukwenza intando kaNkulunkulu kusaba uNkulunkulu. Ngikhuluma ngezinto engizaziyo bazalwane ubeka into uma kwingqondo yakhe into enzenyama uyilimaza wena bazalwane neminjunju ushawa izinto eziningi. Ucanti kwinto emnandi ukuthi ucabanga ukuthi hey njoba ngifuye imbuzi njena one day ngizohlaba thungu ngihlabe wonke ngithathe ngigcwalise efrijini bese ngithi jabula mphefumulo wami jabula moya wami uzodla inyama uyidle ngendlela othanda ngayo ziphinde izale futhi sithi seyizele ngiphinde ngihlabe futhi angeze ngihluphe indaba yenyama bese yaqala ingqondo yakhe yajabula irelax angithi izinto zenyama zikona isecurity ngezinto ze-flesh ikhona uyavuka lapha isibaya sonke sezimbuzi sithathiwe kwenzakalani lapha engqondweni yakho ufuna ukudile nalonto ufuna ukukhumbula izwi likaJesu litheni bazalwane ezinye izinto uNkulunkulu uyayivula imbobo ukuthi sihlukane nazo hayi ngoba kuSathane kodwa uNkulunkulu usiza thini wena uvulile imbobo ukuthi sihlukana nalezi zinto ngoba ziyasilimaza ziyasibulala spiritual. Uma ngabe ngingakalungi kahle ngalendlela uNkulunkulu afuthi ngilunge ngayo uyabona ukuthi ngisewumntwana ingqondo yami ihleli kulezi zinto angikwazi ukucabanga ngoJesu nemithetho yakhe nemiyalo yakhe angikwazi ukumseva uNkulunkulu efanele ngimseve ngayo ngoba ngihlukene kabili enye ingqondo yami eningi igcwele into zami uma kufanele ngihambe ingqondo yami ngiphelele ngayo ma uNkulunkulu engisebenzisa endaweni ethile uthola ukuthi manje ngiyacabanga ukuthi emuva kambe kwenzakalani. That's a problem. uNkulunkulu uyakwazi ukuyivusela abantu ozothi uma uhambile basale benaka ngemuva ukhohlwe wena ushiye yonke into. Right. Siyakhuthazana nje bazalwane egameni kaJesu. Siyashisekela umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo. Siyafuna ukubuyela emisweni zevangeli eqiniso gelekeqe. Whether abantu balimukela noma balimukeli. Whether abantu bayasithanda noma basithandi. Iqiniso liyiqiniso. Libhlungu futhi mawulizwa. Kodwa umuntu olimukelayo liyamkhulula. Romans chapter 8 siyaqhubeka verse 7. Ngokuba ukucabanga komuntu esenyameni. Ukucabanga komuntu esenyameni kungubutha kuNkulunkulu. Ukucabanga komuntu ekuphi bazalwane esenyameni. Uma ngabe umuntu ecabanga ekumoya ucabanga ngezwi likaNkulunkulu ucabanga ngentando kaNkulunkulu ngokujabulisa uNkulunkulu ngokuthandwa uNkulunkulu. Kodwa umuntu ucabanga ngaye uma lo muntu ecabanga kodwa ecabanga esenyameni lo muntu ocabanga esenyameni umuntu ocabanga kuye
ngezinto zakhe, ngezinto eqondene naye, nangempumelelo yakhe, ngezinto ezithinta yena, ngezinto ebenefita yena, ngezinto ezijabulisa yena. Leyo nto ke ingubutha kubani? kuNkulunkulu. Check yourself njengamanje ukuthi ucabanga ukuphi wena. Ucabanga ukwi-prosperity, ukwi-success, uma-achievements, ukwi-career, ukwi-position, ukwi-promotion. Ucabanga ukuphi? Lokhu akuthobeli umthetho kaNkulunkulu futhi akusoze kwawuthobela. Verse 8, ngokuba abasabuswa imvelo abanakumthokozisa uNkulunkulu. Ngokuba abasabuswa imvelo, right, ngiyaxolisa. Ngokuba abasabuswa imvelo abanakumthokozisa uNkulunkulu. Uma umuntu esabuswa imvelo ngeke umthokozise uNkulunkulu. Uma ufunda amaHebrew chapter 11 verse 6 lithi ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka ukuthi simthokozise uNkulunkulu. So ke bese lithi ama-Romans chapter 1 to verse 17 lithi olungileyo uphila ngokukholwa. It is by faith from the beginning to the end. So uma ufunda uLuka ngithi uLuka 18 verse 8 lithi ingabe indodana yomuntu iyakufica nukholo emhlabeni. So lento ye-faith bazalwane iyona esenza ukuthi simthokozise uNkulunkulu, ngoba asihambe ngokubona, asihambe ngezinto ezibonwayo, ngoba izinto ezibonwayo izinto zenyama, izinto eziphathekayo, izinto zasemhlabeni ezosala la emhlabeni. Uthi umphuzo Paulo baseKorinte konke ukubonwa kungowesikhashana kodwa ungabonwa kungokwaphakade. So ke uma sihamba uverse 8 uthi ngokuba abasabuswa imvelo abana kumthokozisa ubani? uNkulunkulu. Sisabuswa imvelo, izinto eziqondene nani nemvelo nenyama. Verse 9, kepha nina ensindisiwe bazalwane anibuswa inyama yemvelo kodwa nikuye umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele. Inqobo nje uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu, lowo kasiye owakhe uKristu. Uma uKristu ekini, umzimba ufile ngenxa yesono. Ake ngime lapho ke bazalwane egameni likaJesu. Silungiselela ukubuya kaJesu masinyane. Sicheck indaba yokubuswa uKristu Jesu nokubuswa inyama yakho. Uma ubuswa inyama yakho kungukufa lokho, ukubeka izinto, ukubeka ingqondo yakhe ezintweni zenyama, material things, your flesh, ukuthi wena uhloba kanjani ngaphandle, then abantu bakubuka kanjani, bakuncoma kanjani, yabona, it's about you. Hey bazalwane, isikhathi esiningi sispenda kithi emvelweni yethu eyithi enyameni yethu. Lokhu kukaNkulunkulu kuncane, simnikeza isikhathi esincane kakhulu. Then as a result we are causing death. Sibangela ukufa kithi uqobo. Sicommit suicide masenze njalo, siyazibulala. Sibulala spiritual, size sife physical. Ngoba inyama ihuha inkanuko. Inkanuko sikhanuke bese kungena isono, isono siyabulala. Ya bazalwane, asibuswe inkosi uJesu Kristu. Asivumele bazalwane isibuse inkosi uJesu Kristu. Well, uma sesibuswa inkosi uJesu Kristu, ababusi balelizwe bazosilwisa. Imibuso yalelizwe izosilwisa. Abantu abasupporta nabathanda umbuso walelizwe bazosilwisa. Ngoba mase bazoba jealous ukuthi nangenza ngendlela thina esikhomanda ngayo ukuthi siyabusa. Imithetho esishayo nangayilandela. Imiso zokuphila esimisile nangayijabulela. Ikhona nikanti enye inkosi. Uyabona mabe uJesu ezalwa abazalwane, kufika izazi evele eMpumalanga ziyabuza zithi imistake ezayenza ukuthi zabuza ukuthi uphi lo ozelwe eyinkosi yabaJuda.
yamhlukumeza lento uHerod ukuthi khona omunye osezelwe manje inkosi yabaJuda kuba yimi ngiassignwe umbuso wamaRoma ulokhuzana laphana uSiza ukuthi mina ngizobusa isizwe samaJuda njengoHerod. Usekhona futhi manje ozelwe manje ozoba inkosi yabaJuda kanti yimina enginikezwe lo msebenzi ngiyadla kulomsebenzi kulesi sikhundla lesi. uHerod waqala manje wafuna ukubulala uJesu ekuzalweni kwakhe. Kwaze kwafika ingane na 2 years kuyaphansi ngoba kufuneka uJesu. So ke uma sesiqhamuka abazalwane sithi singabantwana bakaNkuluNkulu sinendlela esiphila ngayo, siphila kumoya nothi enyameni. Intokozo yethu, ukujabula kwethu, ukuthula kwethu ukubeka ingqondo yethu entweni zikamoya. Bese siyaphambana nokuthula kwalelizwe ngoba uthi uJesu ukuthule nginikeza khona akufani indlela izwe linikeza ngakho ukuthula. Abantu balelizwe baba nokuthula ngoba izinto zibahambela kahle materially. Izinto zibahambela kahle carnally. Yonke into umuntu ayidingayo nayifisayo unayo, uyachanasa nje. Bese ke ethokoza ke bese banokuthula ke. Kodwa manje thina siba nokuthula abantu kubadida ukuthula esinakho ngoba asibekile ingqondo yethu entweni bona abayibeke kuzo. And abayiqondi into thina esibeke kuyingqondo umoya kaNkuluNkulu, izwi likaNkuluNkulu abayiqondi lonto, abayi-understand. Bese ababusi balelizwe kubahlukumeza ukuthi nina why nihluke ngendlela thina esenza ngayo. Ngeke lisithande lelizwe bazalwane. Right, ngicela sivale bazalwane la ngoba lento yokukhotha ikwenkathi yashaya ngoba abaningi mhlawumbe uthola ukuthi abalazi ivesi. So ngicela ukukhotha kwabaseGalatia chapter 5 from verse 19 ngeke ngakhotha ekuqaleni, ngicela ukufunda ke manje. So ke uma sibuswe inyama yethu bazalwane, nazi izithelo ezibakhona ezibonakalayo. Bese uyichecke wena. Uthi uJesu ukhipha ugongo lokuwe eqala. Ungayi kubantu, ungabuka abantu. Uma usuyicheckile wena ke ukuze ube safe, usuphendukile wacela uNkulunkulu wakuhlambulula ba ngeke uphume discharge. Akekho uphuma discharge makuziwa kuloko bazalwane. So ke ufuna ukuyihlambulula ucela uNkulunkulu akuthethelele uphenduke. Inkosi ngisize baba, ngiphume enyameni. Ingqondo yami ngayibeke entweni zenyama. Then ngibeke entweni zikamoya. Right. Uma usukwenzile lokho ke ukuze uyigade. Ziqapheleni nina zigadeni nina. Ngicathi khona ivesi lisho njalo bazalwane, ngisazi noma uMark chapter 13 verse 9 ingixole emagoda kahle. Ziqapheleni nina. So uma usuyiqaphela ke uyabagada abantu ukuthi ngakube bona abasenyameni noma bakumoya yini ukuze bangakulimazi. Izinto abayishoyo bangezi nezinto ingqondo yabo ehleli kuzo zenyama bese bezoyidlulisela kuwena bese uyalimala, uyayigada, hayi ngokubajaja, hayi ngokubazonda kodwa uyayiprotect ukuthi lokhu ke hayi angikuthathi lokhu. Galatians chapter 5 verse 19, imisebenzi yemvelo eyonakeleyo isobala yilena: ubufebe, ukungcola, amanyala, kumnandi bazalwane ukufundela isingisi libeka kahle, ukukhonza izithombe, ukuthakatha, ubutha, ukulwa, umona, ulaka, ubugovu, ukwehlukana, ukuba maqembu, umhawu, ukudakwa nokuxokozela. Izinto ezifana nalezi engiqeda ukunitshela ngazo njengokuba ngasho abenza lezi zinto abana kulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Zwileke akuyicheke uyafuna ukudla ifa lombuso kaNkuluNkulu, awuyicheke ukuthi lezi zinto yikhona yini. Right, abenyama labo yabona, uma usahamba nje enyameni ungena kulezi zinto uyaba nomhawu kwesinye isikhathi. Haleluya. Uma ngabe umuntu, ngikhuluma from experience bazalwane, umuntu kade usebenza naye, right, abesezama ukuthi ayithuthukise afunde, kade umazi uthola ngaphansi kwakho, then mayise eseyithuthukisile wena kade uhlela ungayithuthukisi lapha ungafundi, then usekwilevel wena okuyona, ungawufihla nje lo mhawu kodwa ukhona lo mhawu lo, ukhona lo mona lo. Kukhona lokho kucasuka lokho inyama izenzela yona noma ungakuplane wena noma ungakuphushi kodwa kusenzekela khona ukuthi hayibo sengifica ubani manje mina kade phela ngingaphambi kwabo, yabona.
Kuyabangwa bazalwane. Kuyabanga ukuthi iposition yakhe ithini, uhola kanjani, ukuphi notch, ukuphi level, yabona, kuyabangwa bazalwane. Kangukuthi omunye umuntu bayambulala impela ukuthi umuntu from nowhere nje usezosiphatha. Usezohola ngaphezulu kwethu. Into ekhona leyo bazalwane. How from nowhere nobani wavelwa iphasa kalula nje nezakhe izifundo. Mina singishikilisa kanje yabona. Into ekhona leyo bazalwane. Ubani usehamba ngemonto enjena, mina ngisihamba ngenjena. Ubani usehlala emzini onjena, ubani usehlala endleleni ukuthi yabona. Izinto zabezwe lezo badla nezemvelo, but zitholala sezikhona kithi. And uMphostoli Paul la wayebhalela abazalwane baseGalatia, kwabaseGalatia ebabhalele ngoba babesenayo lenkinga. Yayisekhona lenkinga kubona. Kodwa uJesu uzolanda ibandla elilapha eliqala lapha kuverse 22. Kepha izithelo zikamoya ababeka ingqondo yabo ezintweni zikamoya. Izithelo zikamoya ziluthando. Uthando ke bazalwane lukaKristu lu-unconditional. Awumthanda umzalwane ngoba nakhe kwenzele kahle. Awumthanda umzalwane ngoba ekwenzela into oyifisayo enyameni yakho uthi akwenzele yona. Uthanda lonke uhlobo lomuntu. And awubathanda abantu ngendlela engalingani, bathanda indlela efanayo ngoba uNkulunkulu usithanda ngendlela elinganayo. Uthando lukaNkulunkulu utheliwe enhlizweni zethu, usho njalo incwadi yamaRoma engayiqedanga mawehla nayo. Izithelo zikamoya ziluthando, ukujabula, ukuthula, peace, ukubekezela, ububele, ukulunga, ukukholwa, ubumnene nokuzithiba. Akukho umthetho ongamelana nalezi zinto. Kepha abakuKristu Jesu bayibethele imvelo eyonakeleyo nokuhuheka nezinkanuko zayo. Uma siphila ngomoya masenze futhi okuhambisana nomoya. Masingaziqhenyi siqalane noma sibe nomhawu omunye ngomunye. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu. Ngiyamthemba uMoya Ingcwele ukuthi khona umsebenzi azowenza empilweni yakho. Uma sikhuluma ngamaGalatians chapter 5 from verse 19, izithelo zelukhuzana zenyama, imisebenzi yenyama esobala. Uma kufuneka sidige bazalwane, sispecify, expose, angicabanga ukuthi singakwazi ukurecorda lokho. Kudinga isikhathi esanele. Kodwa kumele uyihluphe ngalezi zinto ukuthi uma sekuthiwa imisebenzi yenyama lena, izithelo zenyama, mina ngikubeka kanjalo ngoba lapha kuverse 22 kuthiwa izithelo zikamoya, yabona. Kepha izithelo zikamoya kusho ukuthi ngaphezulu izithelo zani zenyama. Umuntu osenyameni ubonala lezi zinto. Ziyamelana lezi zinto bazalwane. Inkosi ayisize ke silekelele egameni likaJesu. Inhloso bazalwane ukuthi sifinyelele njengoba desifunda kwaba si-Efesu kwenye audio, kwaba si-Efesu chapter 4, sifinyelele ebudodeni obupheleleyo, singabi sabazi ingane. Ngoba ukuba senyameni ukuba ingane, ukuba senyameni. Siyabonga kakhulu. Inkosi yomusa sibusise egameni likaJesu. Amen.